Cha, imoto yamaphoyisa, le moto yomthetho la sotshelo wena. Angithi ngiyangizwa ukuthi ngiyanitshela. Yela, Engingafuni ngiphume la. Enza babakhe ngishaya kumoshela isikhathi. Thatha lapho khumala isikhwama Khona inkinga onayo. Awufuni ukuthatha. Hamba naso isikhwama lesi. Uzosibuyisa lesikhwama. Hawu ngisabe. Uzosibuyisa leso sikhwama wengcobo. Chile ngawo. Ema ngibale. 1 2 3 Tada! Cellular Menite washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Cellular Menite washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Cellular Menite, what you gonna do ukuma lona ngobo when they come for you? Cellular Menite, what you gonna do ukuma lona ngobo when they come for you? Ungambona mfishane ngobo uyathanda ukuphula umthetho and ukuma lo hlezi ecabanga umphetho we bamagwala ngazuba nowabaqasha they all together bazovikela i-country. Ngeke ubabalekele ungazukale mi masebefikile ngeke futhi ubenze next mhlawumbe uzobabona nangakini kata please mabobona wenze sure ukuthi unayo i-drink. Yena lo. Ngeke sikolete. Akuthela indithi zesiphuze. Ngeke sikolete. Ayibo. Thela indithi zesiphuze. Black. Hey boss. Iyona le nje. Hawu yena impela. Umjekile uyena ungangengani? Ngimbheke kahle impela ula ngemuva. Nimmopheni? Simbophile. Sambeni abafana bami. Seniqedile. Uzuba nami uzafika usulogcina. Uzuba nami uzafika usulogcina. Uzuba nami uzafika usulogcina. Uzuba nami Singakhokhisa le nje le. Ayena lo boss. Wena nawo. Silande phila. Bekugoloza lokusakutapa lapha boss yami. Ngibona kunenkani lokho. Isimaku. Hey, Isimaku. yena kodwa lo nangu. Asungayithathela over boss ukushayisana okufunayo la. Fusek nina manje. Hela. Upheke wena. Upheke. Ya. Buzi. Bhuti. Bhuti namhlanje. Hayi lo bhuti emoto enhle. Awu kanti uhamba nobaba wakho bungangazi. Sengubhuti manje. Upheke wena. Upheke. Sikwayile. Yabo abafana nawo uza kwini. Ngibadla for breakfast uyangizwa. Baningi ozabweni abalele ngenxa yamakhanda afana naleli. Uyangizwa? Yebo. Uyangizwa? Yebo. Into zami ziphi into zami? Ekhuluma ndoda. Ile nto yasijamasela bafethu yazi. Into zakho ziphi bra? Shay trigger lento. Nimxukuza. Uzokhuluma nami. Ngiyakhuluma ngiyayazi bra into yakho. Ngibekeni phansi. Asezokhuluma. Ikhona bra into yakho ngahamba ngikulandela. Into yami ekhona. Bra ayithi ushile shandisi le eyilento lengena ecomputer. Yeah. Lalela. Ngikuba yona yazi. Ufuna le mali kade izongenzela yona. Yazi ukuthi bizongenzela malini? Cha ngazi ukuthi umalini. Uzokwazi ukuyihlanganisa in 3 days. Hayi ngiyakutshela nje ukuthi mina ngisebenza ngabo drink ukuthi wena sakubona lela langa ukuthi awukho grand that's why sasathe isikhwama.
lalela awuhlanganise ku drink wa 3 million kulo 3 days Ha, in 3 days wena musugoloza hayibo hawu Wena ngaphezulu inombolo zaboss bese masha nazo kanjalo. Hey sabela nondoda lezo inombolo ishayisisa kuboss ke zinje. hayi ngeke. Ngathi unenke. Ngathi uyagona. Okay, ngizohlanganisa ke vele ngizohlanganisa lo mali. Vele sinokhumalo sinokushaya o drink mfethu, o drink mfethu into vele singayihlanganisa leyo nto. lalela usalisa utapa no 500 ngaphezulu shoot 3.5 kulo 3 days sizwana Angithi kusinokhumalo kule shandisi le ngoba phela ukhumalo wekho. bani khumali Ukhumalo lo sasihamba naloku yena wathatha ubaba wakho usho ubaba wakho hayi. Ubaba wakho. evuma ubaba wakho Ubaba wakho. Wakho. Ubaba wakho. Ya, nazo. uzohlanganisa naye kuyihlo Sure. uyaphi uba uthe suku Phela brother usushilo. usasukumile kanti uhamba vele sukume kuba usamile Ngathi usahleli phansi, yazi ngathi uhleli phansi. Kaxonyana lento ihambe kodwa. hamba wena yo Khumalo uyabona lento yakhe ukuthi uvela ungishiye ungaqalazi noma ngiphephile endlini. Hayi kusuka nini manje ngibheke zokuphepha zakho mina manje ngoba Mina sengithathwa abantu manje bangifaka lezi zinto zakhona ezimnyama bangivalela endlini emahohlohlo ngikhuluma nje sengifile isibhaqo akusaphefumuleki nakahle wekhumalo. yabona ke Ngcobo ile inkinga zakhe sewenzeni ke manje sewenzeni Ukhumalo ungazobuza ukuthi mina ngenzeni khubana ngithi wena esithema sibamba lo yellow bone loyana wewigi wathi suka lapho samphuca isikhwama sakhe leso sithathe emotweni yimi ke manje sisenkingeni thi isikhwama ngazi bese ne USB e999 le USB mina ngidilithe yonke into ngafakela ingane ama movie kuthiwa manje ke mina ngisengisenkingeni. yabona ke Ngcobo ungangifaki nje mina enkingeni zakho angikaze ngithathe isikhwama wena uthi asithathe isikhwama ngicela ungangifaki Ngcobo ungangifaki Avuyiphiqiphiqi njalo wena Khumalo amakhoyo umuntu oyixoki ngishonise khona USB yakho uyishonise phela iUSB Khumalo ngiyithathile nje ngayinika uboy lo kaloma kwalontombazana lo kade ngivakashele ngamfakela ama movie ngadilitha yonke into ekade iphakathi. yabona ke mina Ngcobo ungangifaki Ngcobo ngivala ucingo lami ke futhi manje mina bye Hayi bo Ake kusebenze nangu lo muntu ebengimlindile. Mastende ngicela usuke nje phambi komnyango wendlami ngifuna ukuzolala ngikhathele. Wait, mana. Wena wakhokha kahle ngenyanga yokuqala la ufika. Ezintathu zakuhlula. Le ka 5 yakuhlula futhi nayo. Ngikunikeza 3 weeks ukhokhe le mali. Uyabona Mastende into nje eno 3 namhlanje ngiyifuni ngapi uqale kwa u3 days sekuhuwe no 3 weeks and now nginikwe no 3.5 million mina kumele ngoba Mastende ngicela nje usuke uphumuphele emehlweni ami ngifuna ukuphumula. Lalela, umnikazi wala makotisho okusiqwayo uphumile ejele. Ubegwethu udilika ejele aba u6. So angikwazi ungayifuni imali njengoba esebuyile njengamanje. We Mastende uthubani onjani owenzeni Ngikhuluma ngosiqwayi lo wabulala amaphoyisa awu7 wagothi udilika ejele aba u6 ubuyile and umnikazi wawo wonke lamakotisho udinga imali yakhe. So angikwazi ukuthi ngalahlekelwa umsebenzi wami ngenxa yakho uvele ungenzi kahle ungaqali futhi ukwenza kahle. ngifuna ukuzwa usiqwayi lokhu okuzacile nje okuzwe phana ompofu okungekho kude uthi uyena mnikazi yale mqasho Ibosa yami lothi zacile ukukhumbule lokho. uthi uyo ophethe le mqasho Yena ophethe le mqasho mina bengikade ngiyitemporary njengoba bekade esejele and ubuyile njengamanje. So ngicela ukuthi uyibuyise le mali le okugcina. Mina ngumuntu wesilisa hlukana lokho ngibiza ngoma stand mina ngustand. Siyazwana? Finish inhlalo. Yena endlini 3 weeks. Fine nalesi sihlalo lesi. ngisho ukuthi mina ngiyafaka manje Celula menathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami Celula menathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami Celula menathi what you gonna do Khumalo no Ngcobo when they come for you Celula menathi
What you gonna do ukhuma lo Ngcobo when they come for you Ungambona emfishane uNgcobo uyathanda ukuphula umthetho and ukhuma lo hlezi